iphutha kunenga ukuthi nambeke ngayibone ngoba ngigijimisa ubusuku nemini noma kwayigijimisa ubusuku nemini ngibonga umlamoli umfokasisi bavukana namashila zimlombofu nabantu abasha shilo ngaphandle kwakho ngibonga khona abakugcowa ephumeni sisithuthi angisuka nabo kude ini nonke ngazizokhela lapho kodwa ngenze iphutha ngokungambani umlamuli yona best made yama life changers award ngiyabonga ngithi ezinduneni zonke zabuselapha igabi ngifisa ukuthi igabi nomalanga kahle gabi womana nje ngiyabonga uBhebhe Fixo Cija kwayithela ngifisa ukubonga omakhelana bamama umama masokhela nanga ngibonga umakoti wakithi uMakuthulezi nanga umakoti kaButhulezi nanga ngifisa ukuthi ngiyabonga bonke abasuke abakajiyana abasemanseleni nabo sisibaba engibathanda bayazi webuphathi zakhe ngiwasekhaya nange fell phansi ngiyabonga kakhulu ikabhuti wami ngibonge kumakoti wasekhaya ngicishe ngazenza iphutha elikhulu oyena mama wethu yabona nje ukuba abazali bengasekho kunomama wethu uMathwala gane ubhuti wami yena mama wethu akekho nje namhlanje unurse usemsebenzini ebengena kodwa ubhuti ukhona kini nonke ngiyakwazi ukunibalulanga ngabanye kodwa kini nonke ngiyanibonga Ijalo